Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Now, below, no abo, but so this cat was by a clock. Sebedideka ke manje ukuthi hawu kombela ofike nosibindi ubani uthi abo engikukhumbulayo khona ukuthi ucela isibongo nompilo ukuthi hayi umacele usisi wena ke impilo wena abo ucabangani abo uthi nje ayikho into engicabangayo futhi angifuni ukucabanga angihlangani ey'ndaweni zabantu angihlangani nangu impilo yesesho njengoulo abo yesesho njengomacele ukuthi akahlangene khona-ke u-abo nomesha ukuthi akahlangene kodwa uyabonakala ukuthi akaphathekile kahle ukuthi nje akakhulumi phambi kwekhamera. Nompilo uthi ayi into engiyikhumbulayo nje ukuthi ugel u-hot umacele okunye-ke nokunye angihlangene angifuni futhi ukuthi ngikhulume ukuze ngizolandwa fresh. Uzolandwa ubani fresh impilo usibindi? Mina angithandi-ke abantu-ke kufika isikhathi sokuthi abasitshele umgosi besixoxele bevele bengasakhulumi. Impilo nje no-abo bame lapho ukuthi nabo hhayi into abayaziyo ukuthi u-hot umacele okunye nokunye abasangeni. Ngapha-ke sebexoxa indaba yalwandle ukuthi hawu-ke ulwandle wabenzela-ke i-disaster bayihla benyuka bamfunela nekhekhe ulwandle nje hhayi wayibuka yonke lento angayithanda. Wathi yena ubeyithandela amantombazane azothwekha. Ukube kufika amantombazane athwekha ubezoba ne-birthday ephelele. Manje le yekhekhe elinoshukela uzothini? Shuthi ikhekhe kade waliqala ulwandle sekhathele indaba yekhekhe. Happy birthday yekhekhe asayifuni. Sefuna i-happy birthday yezinto ezingajwayelekile. Lwandle sizomemeza umacele ukuthi into osuyenza. Umacele washo ukuthi amantombazane akusonto ozokudlala. Useqala iy'ndlela-ke naye zokusondela ngakhona kumantombazane ulwandle simbonile. Ngoba iyini lento abeyenza engasajabuli osisi bakhe bemhlanganiselile. No-abo washo wathi eyi nami nje ngikhiphe imali bengize ngiphatheke kahle sengibona ukuthi ulwandle u-react kanje. NoSinewe wathi hawu noma ngabe uwathanda ama-surprise othanda kodwa-ke mawenzeliwe usale usupretenda nje uhleke. Ulwandle asisazi noma udidwe indaba kaNosipho ngoba kuthe kufika uNosipho kwase kuvela amantombazane. Amantombazane adansa nje usadidekile emqondweni ukuthi kwenzakalani ngoba amantombazane aze agcine-ke esedansa ngapha ngaka-abo. Abo wakhombisa ukujabula. Ngapha uSibindi usehleli noNosipho. Ulwandle kodwa salibona isu alikhiphayo ukuthi hayi uthi kazi kwenzakalani. Shuthi nje kube nalokho. Angazi ukuthi simjajeni ulwandle ngalokho okwenzile okwamanje noma simlinde sizwe ukuthi uthini. Okwami-ke ngiyabonga i-support ngiyabonga angiqedi. Bye.